Bangcwele nginikezwe umsebenzi onzima njengoba abantwana babantu bebuthene lapha kukhona nabagcotshwa futhi ke ngingane ngivele ngingazi nokuthi ingempela uma ake ukhulume umsebenzi kaNkuluNkulu uzoqala ngakuphi ngoba kungenzeka uyitshele wena ukuthi cha okukhulumile kuyiko kanti akusiko kodwa ke ngoba akusiwo umsebenzi wami lo mina njengomfana wakambili omshana kogatsheni angicela umnini waloku kuhambe sikuhambayo ukuba kube uyena ngoba wazi umuntu nomuntu lapha ukuthi ekhaya uhlushwe yini noma njoba soba sihamba endleleni kuyenzeka seduke endleleni kaNkuluNkulu futhi igama elithi umsaka Shembe uhlezi phakade abaningi abalazi ichaza ukuthini ichaza ukuthi uhleze nomhawu njalo ngabantwana bakhe akathi ngoba sengikushayisile manje ebesethi cha lo mntwana ahambe emhlabeni kodwa uyavula ithuba elinjenganaleli bese kuba umuntu onenhlanhla ngoba singabuthana kanje kodwa uthothi wena unayo inhlanhla uzothi uphuma la uthi lo ubesetsheliwe ukuthi mina ngintshontshe inkomo uthi lo ubesetsheliwe ukuthi mina ngiligcina isabatha unebhadi ke mawunjalo kodwa unenhlanhla ukuthi makukhulunywa ngento ayenzayo bese shintsha ngoba njoba silaba ngcwele akekho zazi ukuthi uzohamba nini mhlambe njengoba uphila namhlanje wafika kule nkonzo uShembe ukunikeza ithuba lokuthi mntanami ngikunikeza ithuba lokuthi uzofika uguquke namhlanje ukuze ngoba bese ngibalile ngathi uyahamba emhlabeni ngoba wena uno 1 no 2 ongawugcini mntanami mawufike walalela waphenduka ziyanda izinsuku zakho amen ngoba njoba siphila emseni kukabili ukuphila kwakho kungenzeka njoba ula khona into enhlo yenzayo samjabulisa uShembe uthi uShembe lo muntu bese iphelile izinsuku zakhe kodwa ngimgcinela ukuthi khona into ayenzayo engisafuna ibonwe yizwe khona umuntu ola ophila ngoba mhlawumbe uShembe uthe ake ngimnikele inye ithuba lo uyahlupha impela kodwa manje mhlawumbe uzofika esontweni ezoboniseke bese yaguquka ngoba mina Shembe umsa wami uhlezi phakathi sisothandelo njalo ngelinye ilanga ngicela sifuna isihlabelelo 2:11 ongicela omunye abengivulela nje incwadi zizoba mhlambe u4 bese ngihlala phansi ngithi uJohane wokuqala uJohane laba abancane kodwa lokuqala evesini uyiqale ku5 omunye ngicela ngivulele ngithi uMateyu 13 na uzoqala ku3 sizothi kumfunda nje ngelinye ilanga uBhombela uhambele endaweni yaseShowe wafike washadisa nje mayefike eshadisa la uthi ke maye sebuyile usebiza obaba bethu ababekhona ngaleso sikhathi omkhulu uyabaqoqa uza nabo endlela emhlophe uhlala nabo phansi uthi madoda kuleli bandla kade ngihambile ngiseShowe ngifike ngashadisa umshado wamuhle ngithe ngibona izinsizwa zasezehla zishona ezantsi ngasesibayeni ngithe ngibona omunye wayehlikisa isihlangu phansi zaseyishayana izinsizwa labo fika base ngibiza omunye ngibuza ukuthi bashanelani labantu bona into enhle kangaka esikade siyenza uthi omunye cha baba babanga intombi lo omunye sokwashela intombi yomunye uthi kuShembe nina ke seningama Nazareth ungabukeka yini mangase
kuthiwe la seniyalwa nibanga intombi. Njengalabo abantu ade bashana waphendula omunye uthi cha baba kuyisiko lakwaZulu ukuthi insizwa ibuye ishayane nokuthi ziyibange intombi. Uthi cha umkhuba wabantu. Usuka namhlanje ngicela ungifunde emithathweni yesabatha u-38 no-39. Uthi ke kusuka namhlanje somisa lokhu okwamiselwa amadoda kwama ngalelo langa. 38 and 39 umthando wesabatha. uNkulunkulu akakunike wena ndoda izifundiso zokuthi umakhelwane wakho ungalingi umkhubese entweni yakhe. Lokho kusho kungukuthi thi ungayifisi nokuyifisa intombi eseyiganele omunye umuntu. Ungayibheki nokuyibheka. Ngiyabonga Nkosi kubusisa. Wabe sekubhala lo mthetho ngalelo langa ibonga Nkosi. Wayesebuza komkhulu ukuthi niyangithembisa nithi ngizokugcina lokho. Ngoba mina ngiphume ezulwini ngizofundisa abantu ukulunga. Niyangithembisa yini? Bathi siyakuthembisa nceko. Wathi ke ngalelo langa nina namhlanje seniyinhla esuthi ngoba nizoguquka. Uvelaphi namhlanje? Athi umuntu eyinhla esuthi kodwa aphinda guquguquka shone kanjani. Ngibengelela inhla esuthi yasezulwini. Laqhamuka kanjani igama? Samthembisa ukubhombetha asiyophinde siguquke. Wenzela kanjani mase siphinde siguquguquke? Uphinde kufika umama uzobika kubhombela uthi baba umyeni wami ungishaye. Ubovu umama umshaye wazopha. Uthi ubhombela nina abantu besimame besifazane nesibili. Ukwazi ukushiyini uvela uhambe uyogana indoda ongayazi. Ufike uhlale nje uqolozelane nengwe uyijamele nje. Phela indoda iyafana nengwe. Wathi namhlanje sengiyanqamba ngesibindi eninaso ukuthi nujame engweni ngoba uthi usuke ekhaya. Uhambe uyojamela ingwe nje uhlale nayo. Ngibingelela ujame engweni. Kwabe sekusala loli yahlangothi olungale. Uthi angazi labantwana ngizobabiza ngani. Uthi sengibheke ngabheka ukuthi ngizobabiza ngani ngiyithonke ngizobabiza ngayo. Uthi kodwa ngithema ngibheke ezulwini nginentaba eyodwa into engiyithandayo iyodwa nje. Uthi ayibi into lentaba engiyithandayo. Uthi lentaba le engiyithandayo inesihlahla esisodwa. Igama lalesi sihlahla kuthiwa yipheza. Uthi namhlanje labantwana ngizobaqamba ngithi intaba yepheza. Ngiyayibingelela intaba yepheza. Amen. Akekho salile ngibabingelele bona. Bangcwele sengicela ungifundele leyo ncwadi bese sihlabelela le uJohane ukuqala nje kwabancane uqale ku5. Singene enkonzweni kaJehova. Amen. Ngicela uyifunde masuyitholile. uJohane ukuqala kulabo abancane 1:5. Ibese lokuqala nje verse 5. Uyamthola? Ukukhanya kwafika ebumnyameni. uJohane ukuqala kwabancane 1 verse 5. Bese tweswe thina inkosi ayijoga
Incwadi yokuqala kaJohane ngifunda njengoba ebiziwe. Nanti izwi esalishumayezwa kuwe. Nanti izwi esaleshunyayezwa nguye. Elishumayeza lona lokuthi uThixo uthi ukubhala abezona kuye ubumnyama nakubo. Leli izwi esaleshunyayezwa lithi uNkulunkulu ngukukhanya, ubumnyama abukho kuye nakanye. Uma sethi sihlanganela naye lapha sethi sihamba ebumnyameni sinamagama athi Ithi ke lencwadi uma sithi sinenhlanganyelo naye kodwa sisahambe ebumnyameni sinamanga asenzi iqiniso. kodwa uma sihamba ekukhanyeni njengaye usabe kanye ukukhanyisela ukuhlanganela omunye nomunye igazi likaYesu. Ngiyabonga baba, ngiyabonga. Ngiyacela insizwa niyithole lencwadi ngoba nisazoyifunda ubaba nimphumuze ngoba semdala. Ngicela sihlabelele ozongifundela uMateyu masiqeda ngokuhlabelana. Lingukuphila awemphefumulo
Kodwa umuntu ongabathandi angayishuphi ngokufaka umnikelo wakhe. Ngoba uzowona wonke lo mcimbi. Umuntu ongamthandi umshumayeli ongamthandi umkhokheli, ngicela angayihluphi afake umnikelo wakhe ngoba uyowona lo mcimbi. Ngelinye ilanga inyanga yezulu kuyakhuluma nomfundisi uMabasa. Ithi mfundisi ezweni lakhe endwedwe. Khona abantu kade bemukela abagcoco. Bebehlabile. Wathi ngicela ungibizele bona. Bathi mabebizwa lawo bagcoco uthi benihlabene ethempelini. Bathi bebesihlabe inkomo baba. Uthi le umphefumulelo lona difikile la. Ithi baba umcimbi wenzelwa wena. Akubewenzelwa abagcoco. Kuthiwa bewenzelwa wena baba. Ubumuhle kakhulu umcimbi. Kodwa woniwa abantu. Okwathi mhla kugcotha umkhokheli bangamebukela. Nabo bathe sekunikelwa basebenikela. Uma namhlanje ukhona uthi awubathanda abagcotshwa babeke phambi kwakho. Ngicela namhlanje uguquke uthi ngamhla kufika uthi kushawa uthando lokuthi bayamukelwa ufake ukuze umnikelo wakho ube muhle umukeleke phambi kwaNkulunkulu ebongozi. Ngoba ayifuneki lento bangcwele ukuthi sibe nezicagogwana kuthiwa amashembe ayahlukana abantu basitshela la endleleni. Asilungise ukuhamba kwethu ngoba nje ngithe umuntu akakhipha umnikelo ayobuza lapho ukuthi Shembe ubani owangibizwa ngibizela kule ndawo njoba namhlanje sengikwazi ukulawula. Njoba namhlanje ngingasakutsheleki ngangibizwe ubani mina. Samba ngeyitimela umfundisi uMadonde ngakabe umfundisi ucelwa omunye ubaba. Uthi ake ufike ekhaya uzothandaza. Uthi ke bathe sebeyothandaza lapha walibika udaba lo mnumzane wakulomuzi. Wayesebona umama uhambe ebamba ubaba ngesandla. Baze bafika bangena bathe mabengena behlala phansi ugqoka umnazari inhlanhla impela. Wayesemnika ithuba ukuthi akakhulume naye abike kuNkulunkulu. Uthi mayesukuma uthi bantwana benkosi ngiyanibona sengikhathazekile manje ngibona nje. Njoba ngingabone emehlweni ngizenzele. Njengoba nawula bangakho abantu asebeke bahlanganisa abantu ngasemakha emzini yawoyise bathi cha ake nize namhlanje sikhumbulo okhokho bami. Akungaphakamiswa zandla kodwa umuntu akazazi yena ukuthi cha mina sengingabahlanganisa nangenkukhu nje. Ngoba asibona amaNazaretha ukuthi sizoba amaNazaretha nje ukuthi masifa siyongena ezulwini cha. Ukungena ezulwini uyakusebenzela. Ungenze uhambe kahle endleleni kaNkulunkulu kodwa uvinjwe ukuthi komalume awukazi uvele nje. Uthi usuyasebenza uthi cha bomalume ake nidle izithukuthuku zami njoba mina ningizala njoba ngiyikhona nje ngaba ngibanga khona ubani bangakhona nini. Awukazi uye komalume. Khona umuntu lawo nezingane zibanjwe ukuthi akaze ezise kubo ahambe ziyoshisela impepho yakomalume wazo. Uyofuna umsebenzi uze noma ngabe ushadwe kahle wasina kahle wakhethwa inkosazane ngelinye ilanga kuyafuneka kodwa zivakashe komalume wakho ikukini izingane komalume wazo zifike zithola impepho yakhona ube subonze lama CV ezowafakile ngeke zibizwe. Silane emathempelini ngeke ngakhuluma nani ingekhona no 3. Ngithi ubani owavala izibani ukuthi njalo ngesabathu unikele izibani. Mawufika ukuthi abakithi ngiyabakhanyisela. Abala ngigane khona ngiyabakhanyisela. Abakomalume ngiyabakhanyisela. Abakithi ngiyabakhanyisela. Uneyinkinga nje zivalo ukuthi abantu bakini basebumnyameni. Lezo izibani zumthetho njalo ngesabathu. Wona amaphoyisa lawe siwanikele ebuhleni ubani wathi ethempelini awanikelo. Ngoba sinemizi yobaba esizoyigada. Awukwazi ukugada umuzi ulele ebusuku khona abantu abangalala abasebenza ebusuku. Basebenza ukuzogqekeza imizi yabantu. Uma ungalinikela iphoyisa uzogadela ubani ulele. Njengoba ukuze umuntu athi bashiya umbhede bengilele kuona bathathe yonke into. Ingoba amaphoyisa kaShembe sawanikele. Ngoba nawe la usebenza khona ungasungaholi inyanga eyodwa umesangweni uyadelela. Lamaphoyisa uShembe asinike wona ngomsa wakhe. Wathi asiwanikelele ukuze asigade, agade nezingane zethu, agade nayo yonke into esinayo. Siwakhuthaza nini ngo2 rand nje. Ozwayo namhlanje uzovukezela ukuze izingane zakho zigadwe lamaphoyisa kaShembe akhuthaze. Njengoba uShembe evala umhlangano eMozambique,
ngicela umuntu okhona la anikele impepho ngoba impepho akushiwo ukuthi yala khona uShembe kuphela. Ma uyinikela la kumshumayeli khona ingilosi ehlala kumshumayeli ezofika itshela uShembe ithi Shembe ithempeli laseHlahlindlela linikelile impepho nayi impepho uma ngabe sekuphuma izithebe zasezulwini nabantwana nabantu abazalana babantwana abanikele Shembe abathola isithebe. Uma impepho soyinikela siyilapha ebuhleni kuphela mangingayanga ebuhleni okusho ukuthi impepho ngiyinikele kusho ukuthi abakithi balambe. Wayesethi ke lo baba wayesebiza isihlabelelo lesi sithi jabula wena ongaboniyo umhlaba nengcebo yakho. Wathi masiqeda wayesethi cha ngelinye ilanga ngathi ngineme nje mina ngawuthola umsebenzi ngasebenza. Akubanga khona uthola ungishuphayo. Uthi ngathi ngihleli wayesengizoyibeka nje obayibeka uthi ngabuka unkosikazi wami emuhle ngelinye ilanga sengithumela inyama uthi akuyothenga inyama. Ngifuna nezingane zami ijabule uthi kosiwa kwadliwa. Uthi kuthe ntambama kwase ngena isikhathi somthandazo. Uthi mawungena umthandazo uthi wawufundwa yimina. Uthi ngathi mangiqala ngithi lala nathi namhlanje uthi ngabona ngomqadi wesindoda. Uthi ngaphazamiseka emthandazweni yathi qithi phansi. Uthi ngaphenduka ngayeka ukuhlabelela ngayibuka. Uthi ngathi hawu baba. Uthi athi le ndoda ngisiyo ubaba wakho mina. Ukukhokho wakho mina. Uthi kusuka namhlanje ngicela umbuko unkosikazi wakho kokugcina. Nezingane zakho izibuko kokugcina ngoba ngiyawuphinde uyibone. Uthi ke thina uthi mina ngaze ngaphucuka amadolo ngiyoguqa kuShembe ngicela ukuthi emndenini wami ake kube khona umuntu ozobe iNazaretha ukuze nathi siphume egodini zosiza. Uthi ngaze ngaphucuka amadolo ngiyocela njengoba nawula bangakho abahlangana bathi sicela wena ube iNazaretha ngoba namhlanje usukhohlile. Njoba namhlanje sekufanele kuziwe ngawe. Bangakhi abashumayeli nabani ngeke ngibadabukela abashumayeli abahlali kahle emathempelini. Benziwa yithini? Ingoba siyenzanga inkonzo kaMahlukanandlela asizange sihlukanise mase singena nokukholwa. Ukuthi engeyishiya indlela kade ngiyihamba la kade ngiyinkinga khona ngishaya abantu sengingena endaweni eyingcwele asizange siyenze inkonzo kaMahlukanandlela. Yiko sohluphe esontweni. Zonke indawo ngike ngaya sengize ngaphazama. Kodwa ngisase ngike ngaya entabazwe ngibiziwe. Umkhokheli uthi ake ufike la. Unesimo esingesihle. Ngeke ngisho ukuthi bakuphambene kanti noba. Kodwa ngathi mangifika ngase ngicela uShembe ukuthi ake lenziwe uyena lo msebenzi awenziwe uyena ngoba akufuneka abantwana bakhe baqabane. Faku petrol ngisuke la ngishonele ngoba ngikhathalela umsebenzi kaNkulunkulu. Owoniwa umuntu nje osuke kubo. Ngoba akazi ukuthi ubani owaguqa wacela ukuthi akabe iNazaretha. Ngakhathazeka mina ngasuka la. Ngashona le. Ngafike ngacela uShembe ngoba kwakumsebenzi wakhe. Yakhulunywa lonto owayengasayi esontweni useyaya namhlanje bonkosi. Ukhona umuntu omkhathalelayo nje kuyiNazaretha mawumbona ungambona esontweni ukuthi uyombheka. Noma sothi umsebenzi womkhokheli ngala umsebenzi wamshumayeli. Njengoba sila sonke umsebenzi kaNkulunkulu sokathile. Ngelinye ilanga mina sayesabamba inkonzo ku-N3. Uphambene insizwa ziphambene sekungena omubi kwahlakazeka ithempeli. Sayibamba ku-N3 inkonzo sizama ukuxazulula leyo nto. La kwakhuluma enye insizwa yathi mina ngizokhuluma mina sengubekele ngathi mababa ngingane impela ngiyacela ungalikhulumi lenozi ngoba nje usuthe usuyawukhumula uzobeka leyo kuzoshayela umuntu usukhumulile. Yathi mayiphela leyo nkonzo ngathi ngicela namhlanje sikhiphe wonke amashumi sonke. Sicele ukuthi inhliziyo zethu uShembe angene kuzona. Siba amakholwa, ayisiba amakholwa ngokugqoka. Zathi mayikhipha amashumi wayesesukuma nobaba. Eselikhipha ishumi wathi cha iyangishaya into eyikhulumile ukuthi sengikhumulile uNazaretha. Cha ngicela uShembe angithethelele angibuyisele ingubo yami ngoba futhi emoyeni angisayigqokile. Sisenkonzweni yaShembe. Sizolungisa inhliziyo ukuze siphile kade
sithande okhokho bethu noNkulunkulu ajabule ngathi. Ngoba mangila ekhaya ngingenzi kahle, ayikho into engiyinazaretha yona. Mina mawungakhuluma nomama manje ukhulume nobaba, bajabule kakhulu ngami. Ngoba ngiyazama. Na indlela kaShembe ngiyayizama, noma zikhona izinto ezibuye zimbhidisa umuntu, angikho perfect, kodwa ngiyasaba ukona endaweni kaShembe. Uthi mayiqhubeka lo baba ekhuluma, uthi wathi angisiwi isho mina ngukhokho wakho. Uthi umndeni uhlanganile bekuthiwa wena bulawa. Uthi ngase ngithi mina cha. Into obuzabulawela yona wena, sathi uma sikucelela uthando, uthi ngakucelela kuShembe, waba yinaze ngalifaka uthando langena kuwena. Uthi uthema ufika wena wasukhohlwa ukuthi uzokwenzani la. Wawusebenza yonke into kwakuhle nje, wayemgidini, wahamba walandela uShembe la ekhona, wawusukhohlwa ukuthi thina la sikhona sihleli kahle. Uthi kuthe umndeni wathi ngicela uphenduke ubheke emuva, uthi wababona abantu behlelo odakeni, wathi ubani okhishiwe esigodini sosizi ngokuphenduka kube Nazareth. Uthi ngathi ake njoba sila bangaka sebeke bakhipha imbuzi baye ebuhleni nje uShembe asinikeze imbuzi, wathi 500. Wathi bantwana bami ngoba ngiyafisa niphume yilento ade ngisho ngithi umsa wakho uhlezi phakathi. Unomusa wathi nazi imbuzi zokuthi nigeze okhokho benu nibakhiphe egodini zosizi, bangaka sebeke bayikhipha. Ngeke ungahluphe esontweni uma uhamba nabantu abangcolile. Ngoba njoba sila masingakaze sikwenze lokho, uhamba nabantu ababephatha imithi, uhamba nabantu ababeziqhwaqa, usazovuka musula. Uhamba nabantu ababengalaleli, bazovuka musula. Uhamba nabantu ababengayiphethe kahle, bazovuka musula. Thi ubani wabanjwa lapha, kanti cha kuvula wena. Akuguli wena, kuvula labantu uhamba nabo. Bangaka basebakwenza khona ekhaya emphefumulo njengoba ethe uShembe ngibalandela abantu bakini, bafike ngababeka la esangweni, bayongena ngokuthi kufike ilunga lomndeni lifike lingene nabo la, bayobe sebeyangena bese uyabageza la, uyothi ebuhleni usuka nabezulwini sebegezekile, bangaka sebeke bani. Uma ungakayi umsa wakho usahlezi phakathi, phenduka namhlanje uthi cha ngiyaya ngiyokwenza lokho sokukhulunyiwe ngoba sengikuzwile. Mhlambe nabantu bakini bathe ize ethempelini namhlanje Inkonzo ekuseni ngoba khona into abazoyiphusha ukuthi ayikhulume. Uthi lithi lelikhetha uphenduka ubheke nabo basodakeni, uyababona obani babona. Ubanike lapho sekwaphuma odakeni ngokuthi wena uNazaretha. Uthi akekho, uthi mina ngaphucuka amadolo ngicela kuShembe ngiguqile ngiyocela. Ngicelela wena ukuthi uNazaretha ngaze ngakufaka uthando. Futhi ngabona ngangithethe isikhathi. Uthe umndeni mawuhlangene uthi awubulawa ngathi cha. Ngcono ngikuvala amehlo. Ungaboni impilo yakho yonke. Ngoba usihlalise kabi besinethemba lokuthi usikhiphe esigodini sosizi. Njengoba sila kungenzeka nawe akekho umuntu wakini osakwakhishwa esigodini sosizi ngenxa yakho ukuthi ugqokele ingubo emhlophe. Abantu banamhlanje sebeyasonka kuphela. Unongena abahlezi bawu15. Ushulo ukuthenga imbuzi ungena behlezi u1000. Ushulo ukuthenga imbuzi awunikela abakomalume wakhe. Awunikela abakubo. Enzele nje lento ekuthiwa ilati ingane zaphuphuma ngoba akekho ongenayo. Impilo yakhe iyahlehla emuva mune izingane zaphuphuma ungakazi uncenge kuzona ngelati ngibeke emsamo ukudla zidla. Impilo yakhe ayiphambili uzohlupha esontweni. Khona abantu abala abazalwa abantu okwashona ukukhulu ukuqala kwalandela ikhehla kamuva. Wasufika umndeni mase kulandelela ikhehla wasizelisa isalukwazi ngale. Leso salukwazi masimbethe nomzukulu omzalayo wena yini ezokhanya kuyena siza nenzima. Yini ezokhanya leso salukwazi masimbethe umzukulu ngoba kuthiwa izalukwazi zembathe ingane zihamba nazo la zikhona izona ezizinika izinto enazo. Yinazo zanayo lo muntu owahamba kuqala yena emhlabeni kwasekulandela ikhehla lakhe. Uthe mayifika ngalwathi umndeni umyeni wakho sehambile emhlabeni naye kumele umzilile wasumzilisa ngale kwelisa. Ukhulu wami wayebanjwe into enjalo. Unenhlanhla muza ngomuntu okhuluma into yakubo. Ngifike eHarding ngayikhuluma lento sema sesingaphandle kwasekwenza ubaba usiko uthi ngaze ngayithola impendulo. Le nkonzo size kuyona iqonde kubantu ababili abathathu.
Singayi-1000 njengoba singaka, kodwa ngithola akusiyo yethu sonke. Ngoba iy'ndlebe zethu nabakhabethe ethu awafani. Khona ozenkonzweni ngathi hhayi bebhedela le. Ngoba njengoba sila abantwana benkosi, siletha abantwana bethu esaphuma nabo emanzini. Sizokhuluphalisa bona. Kodwa kukhona umuntu othi noma esenenhlanhla ukuthi akamkhuluphalise umntwana wakhe, ajela ngobomubi. Uhleze khona athi usathane ayikho ekhulumela lo muntu. Uthi uShembe umntwana ohlele insizweni ubisigempunga sensizwe. Uma insizwe ijwayele ukuhlabelela, ingahlangani ngamagama abantu, ingahlangani ngokuxova, ihamba u-23, ihamba isabatha, ihamba zonke iy'miso zikaNkulunkulu. Ithi lo mntwana engambeka kini ensizweni ubisigempunga sensizwe. Ithi umama uma eyohamba u-14 eyohamba lesine, engahlangani ngamagama abantu, engaxove esontweni, elandela zonke iy'miso zikaShembe. Uthi uShembe la ethe uyakhona mekhona amandla aye. Uthi uba isiteteleki sikamama. Uyasicabanga-ke isiteteleki. Uyathandaza ngo-6, uyathandaza ngo-4, ngo-12 uyathandaza, ngo-9 uyathandaza. Ithi inkosi lowo mntwana ubisiteteleki sikamama lo uhleli kuwo. Usekhona. Ithi enkosazaneni uba Ngosizani, Ngosizani, umuntu nomuntu la uyazazi ukuthi uhleli kephi. Kuhle ke mawunazi indlebe ezivulekile uzwe.
ubese uyaphenduka. Ngoba uNkulunkulu njengoba esibizile akasibizelanga ukulahlwa. Kodwa bangcwele kufanele nikwazi. Ithi inkosi ilanga ukuza komuntu ekuphakameni uhlukene kathathu. Ithi khona umuntu olandwa uShembe ngoba emthanda. Khona umuntu olethwa abantu bakubo. Ithi futhi khona umuntu olethwa uSathane. Afika aqoke njenganathi. Umbona kanjalo olethwa uSathane. Akaphatheke esontweni. Uyaxova. Ake ngiyihloleke nami uthi ngalethwa abakithi yini noma ngalethwa uShembe noma ngalandwa uSathane na. Ngoba uSathane phela ukuza nqoba manje kuthiwa njalo inkosi egoli. Yathi ngeke nimbone ugqoka njenganani ukuze nani nitsheza isamba neNazaretha. Beka umuntu nomuntu ukuthi abheke ekhaya. Aphinde abheke esontweni ukuthi uziphethe kanjani. Ukuze sikhule ngoba into eyenza umuntu akhule ukuhlonipha. Ukuhlonipha lento ke kuhle kakhulu bangcwele ngoba mina ngithe ngiyingane ngihlala lapha eMlazi ngixoxela indaba nje bese ngifundela lencwadi ukuze ngihlale phansi. Ngelinye ilanga usesabathini omunye ubaba wayenesikhundla engiyikhulumele phansi ngoba indaba zethu afuna ikweziwe abantu. Wake wafunda umthandazo wayesesukuma wagoqa ingubo waphuma saseyingane ngalo ngo-98 lapho kwabukwana ukuthi kwenzakalani. Ayikho into zonke umushubayeli mangasafika funda umthandazo manje njengoba behleli bobabili ubabone begoqa icethu bephuma sobukana phela ibona odriver benqola sokwenze njani. Yaphinde futhi nangesabathini zayo lento wenza into efanayo. Hayi thina besingazi lutho ke indaba besingazazi. Ngelinye ilanga sefungweni sa23 ngabona ziya kumphathi ugatsheni kwakunesango ke lapha eli drive in bese i drive in yisuka kanje iyalapha mhlambe endlini bese kuba isango likhiwe 23 sawenzele emgaqweni wavula waziwavala kanti wenza kobani uyena umphathi umgcoco hayi umphathi wa23 kokusekhona abaphathi. Ngizama ukuqwashisa ukuthi ke lento esikuyona kuhle siyisabe njengoba ngathi ngelinye ilanga ngifike lama ukhumbula kahle uma unentombi akothi ngolesihlanu makungavuma uyale uhlukane nayo uyitshela uthi baby ngicela sihlukane nje sobuyelana ngesabatha ntambama ngoba uhlonipha le ndawo engcwele ozongena kuyona ngoba kuvuma phela uyishiye ngathi mawunesonto engathi ungalala ngolesihlanu ungcono uzazi ukuthi ongcono ke uklinike kancane ngaloma uzobe uklinini kodwa ngase nami ngizama phela ukuthi asehlula isona male ngolesihlanu ngomngcono ke ubuyelane ngesabatha ntambama kodwa uzoloku uyenza lento uzozacikeka kahle ngisakufuna. Iyona ndlela esingabalekela ngoba manje ukungena la uthwele lento emahlombe bonke labantu abala bayangcola ngisho ngabangcwele. Ngathi mawuno WhatsApp akothi ngolesihlanu ukhiphe noma ekuseni ngesabatha noma mawusufika la esangweni ukhipha uWhatsApp uthi cha WhatsApp ngicela sihlukane kwamanje kuyothi intambama makuphela isabatha sizobuyelana ngoba uthe umnini waleli bandla akawufuni ngoba usakwehlula ke awuthi mawuze endaweni yakhe lekuthiwa ingcwele ukhiphe phela uWhatsApp ungene la uwena ungaphethe lutho enephunga. Angazi noma ukhona nowakwenza lokho noma ukhona wakuzama na ngoba ngakungakhulumi mina wakukhuluma umnini waleli bandla ukuthi asihloniphe le ndawo lo baba engikhuluma ngaye ngikhulumele phansi wavele wavaleka amehlo lo mgcoco. Angazi ukuthi uSathane singamnqoba kanjani ngoba usilandela ngisho sesimo uze wahamba emhlabeni engasaboni iphutha laba kuleya nto enze ukuthi mase sila siyibona ifana nezinye indawo engaphandle lendawo
Futhi umagalophe ngifisa ukudlala ngiphinde ngudlale khona lapha phakathi. Njengoba ngilapha ngaphandle. Asikuthandazeleke ukuthi akungasifikeli lokho ukuthi masibuka lento. Mina ngihleze nginovalo, ngisho ngifike insizwa zigida. Isicathulo ngesibeka phansi. Ngifaka umNazaretha ngaphezulu. Ngoba wathi umnini waloku kuhamba senginishiya nomthandazo wodwa manje manje wonile nawo. Ngoba yonto okugcina wathi ngimnika umgidi, wathi ngize ngawona. Yiko ngathi umshumayeli nomshumayeli engathi angathi mangabe abantwana bakhe bethi bafuna ukuvula ipractice. Athi ngicela nizoyenzela ekhaya ngoba once wanakala umgidi kaShembe yokuza umshumayeli. Agcine ngayanga esolweni. So le yanto eyisigidwa ngecathulo lomshumayeli wakhuluma wathini. Abanye bagida befaka amakhangolo. Ubona nje ukuthi lento ayisaziwa nje ukuthi kabani. Umnini walento washupheka kakhulu, wake wakhahlelwa ngisho nayibhunu. Lamkhahlela uthi inkosi langu ubaba weka hambe iphinde ivuke lento ahlale phansi aphumule. La eshawe khona ibhunu. Thina sesikwazi ukuyithatha kalula nje lento. Ngithi mangabe nginesitayela engisicabangile ngisekhaya ngithi ngizosifaka emgidini kaShembe kabani. Ngithi mangifisa ukuhlabela ekhaya, ngikuhlabele ngendlela yaseweseli mangithanda. Kodwa umnini wakho wathi le ihlabe zo-2242. Mina ngiyasifaka esinye. Khona into eyenziwe inkosi. Yahlabelela uthi ziyamazi umelusi. Khona into eyenziwe uShembe kuphela, efanele wena ungayithatha uyena. Yenziwa uyena kuphela. Angafiki uShembe athi Inkonzo sitheni ngesofunda umthandazo. Singawufundi futhi. Usho yena. Okwazi ukuthi khona into eyenziwa uNkulunkulu kuphela ngoba uNkulunkulu. Mina kufanele ngibukele kude. Ngifundele leyo ncwadi. Hlale phansi kahle. Omunye uzongifundela nakho ukugcina. Ngoba ngikhulume ngento ngoba sengike ngayithinta. Ngithi uMateyu iyona yodwa ukufunda. 13. U13. Iqale 3. Uhlaleleni Osizani hlaleleni Osizani uNyazi solawe ngicela ungifundeleke lapho ngiyabo 13:3 yebo washumayela kubo okuningi yebo emifanekiso wathi bhekani kwaphuma umhlwanyeli bhekani ke kube kuphume umhlwanyeli namhlanje wahlwanyela wayesehlwanyela kule nkonzo esiphuma kuyo ekuhlwanyeleni kwakhe ekuhlwanyeleni kwakhe imbewu yawela endleleni enye imbewu yawela endleleni njengoba de ekhuluma nje uNkulunkulu khona amazwi azowa nje angacofama afika izinyoni zayixosha izoyixoshelwa abantu nje abadlula ngendlela yonke lento adikhulunywa kwesinye isikhathi kodwa ebingaqondile kubona ebiqonde kumuntu ola osekhethe uNkulunkulu wambisi enye yawela ogedleni enye madoda yavela wena ogedleni angimili lutho ingenanhlabathi omningi yamila masinyane ngokuba ingenayo umhlabathi omningi kepha seliphumile ilanga yahamuka yabuya njengoba ke siphuma la masizophuma la khona bebegcina nje ukuzwa lamazwi asekuphelile ayikho into abazoyenza futhi ekhaya sekuphelile bawagcine la bazohamba ingenampala enye yawela emeveni ameva ahluma ayiminyanisa kepha enye yawela
emhlabathini olungileyo. Bengifisa abantu abalake babumhlabathi olungileyo. Uthi okukhulumekile ngelinye ilanga sikhuluma ukuthi kunoshintsho empilweni yakho ngoba walalela wasuyenza. Yathela ukudla. Make wayenza ekhaya lakho kuyobe sekuthelithe. Enye yathela ngekhulu. Enye ngamashumi ayisithupha. Enye ngamashumi amathathu. Onezindlebe zokuzwa akezwe. Njoba sila sonke sinazo indlebe. Kodwa uShembe waqamba isihlabathi ngiphe babe indlebe ezivulekile. Khona sinazo. Qhubeka. Wafika abafundi ba. Kwase kufika abafundi ke. Bathi kuye. Ushumayelelani kubo ngemifanekiso na? Waphendula wathi kubo, ngokuba ngiphiwe mina ukwazi imifanekiso yombuso wezulu. Kodwa abangaphiwanga bona onakho uyakuphiwa avame, kodwa ongenakho uyakwamukwa nalokho anakho. Ngalokhu ngishumayela kubo ngemifanekiso ngoba bebona bengaboni, beze bengezwa, beze baqonde bengaqondi. Kugcwaliseke ngakho isiprofeto sika-Isaya sokuthi, ngokuzwa ngiyakuzwa ningaqondi na, ngokubona ngiyakubona ningazi, ngokuba inhliziyo yalaba bantu ilukhuni. Asithambiseke bangcwele inhliziyo. Bezwa kabi ngezindlebe, amehlo abo bawacime. Funa mhlambe babone ngamehlo, bezwe ngezindlebe, baqonde ngenhliziyo, baphenduke ngibasindise. Ukhona ongafuni ukusindiswa? Ithi inkosi asiphenduke-ke bangcwele ukuze isisindise. Kodwa abusisiwe amehlo enu. Njengoba-ke ninamehlo abusisiwe ngoba nikwazile ukwahlukanisa phakathi komuntu noNkulunkulu. Ngokuba ebona nezindlebe zenu ngokuba zizwile. Ngiqinisile ngithi kini, abaprofethi abaningi nabantu abangalungileyo babefisa ukubona lokhu enikubonayo. Abakubonanga, ngokuba lokhu enikuzwayo abakuzwanga. Lento enizwe namhlanje khona abantu abangeyizwanga bangcwele. Nina ninenhlanhla. Ake nizwe umfanekiso womhlanyeli. Nxa umuntu elizwa izwi lombuso engaqondi, uthi omubi aphange okuhlanyelwe enhliziyweni yakhe, uyena ohlanyelwe endleleni. Ohlanyeleze endleleni unguye olizwayo izwi, asheshe alamukele ngokuthokoza. Kepha nampande phakathi kwenu kuhlala isikhashana, kufike ukuhlupheka nokuzingelwa ngenxa yezwi, akubeke masinyane. Ngiyabonga baba, inde kakhulu ake siye. Ngiyacala ngikufunda leyo kugcina ethi bhekani uthando olungaka asinike lona uyise lokuba sithiwe abantwana bakaThixo. Njengoba nineyibongo zenu, kodwa bhekani uthando uNkulunkulu
asinike lona wathi singabantwana bakhe. Bonke abanalo ithemba kuye bazihlambulula ngokuba yena ehlambulukile. Bonke abenzayo ukona bayeka umthetho ngokuba ukona kuwukweqa umthetho. Yena ohlala kuye akoni, owonayo kambonanga kamazi. Bantwana maningakhohliswa muntu owenza ukulunga ulungile njengoba yena uNyazi lezulu ulungile. Owenza ukona ungokaSathane ngokuba uSathane kuwona sekuqaleni. Indodana kaThixo ayibonakaliswanga lokhu kuze ichithe imisebenzi kaSathane. Ngicela ukweqaphela nge-20. Siyazi ngalokho ukuthi siseqinisweni siyaqinisa izinhliziyo zethu phambi kwakhe. Ngokuba inhliziyo yethu silahla uThixo. uThixo mkhulu kunenhliziyo yethu. Bathandwa, uma inhliziyo yethu ingasilahli sinokwethemba kuThixo. Njengoba ke sila khona umuntu olahlwa inhliziyo yakhe, ithi inkosi mangase sifela njengoba sila khona wazi kahle ukuthi ngeke ayizolile ngoba inhliziyo yakhe iyamtshela. Yena ozonda umzalwane wakhe ungumbulali. Niyazi ukuthi akekho umbulali onokuphila okuphakathi okuhlezi kuye. Siyabona uthando lukaThixo wabeka ukuphila kwakhe ngenxa yethu. Nathi ngasibika ukuphila kwethu ngenxa yabazalwane. Kodwa nxa umuntu enezinto zalelizwe ebona umzalwane wakhe eswele amvalele umbulini wakhe wobubele, uthando lukaThixo lungahlala kanjani kuye na? Bantwana bami, asingathandi ngezwi nangolimi, kodwa asithande ngokwenza nangeqiniso. Iqedile njalo. Ithi masithanda yena uShembe asithande umzalwane wethu. Into ebengithe ngizokhuluma ngayo ukugcina nansi ngoba abantu ngifundela ngisheshisele mfowethu ngifike phansi. Ngoba khona abantu engayifunda lento bengekho ngenzela novakashila ahambe iphethe. Cela ungifundele nje usheshise lapho isikhathi singabinyanga. Inkonzo kwaMahlukanandlela le ngikhulume ngayo. Ngincela ukuyishiyilenga njengoba ngikhulumile ngayo ukuthi ezinye izinto ezidala sihluphe asenzanga inkonzo kwaMahlukanandlela. Cela uhambe nayo usheshe. Inkonzo kaMahlukanandlela. Ngenye ilanga ekuphakameni kwafika umfundisi uMagwaza. Kwafika umfundisi uMagwaza omdala. Ngaleso sikhathi wafundisa enkandla kuze kube seshona. Wayephetheke kusuka enkandla kuze kuyofika eshona. Emthunzini nasemthunzini wonke. Weza nendodana yakhe phambi kukababa ilanga. Phambi kwababa ilanga phuma sikothe nabalothayo abahambi. Awukho omunye umbhobho limnike kuze zwakale ngengafethe. Qhubeka nayo. Lamazwi akhulunywa indodana kamfundisi uMagwaza. Lalela-ke lamazwi akhulunywa ngumfundisi uMagwaza njengoba nawo la, ngoba lento ekhulunywa lapha iyadingeka ukuthi uyenze nawe. Nayo eyahamba isingumfundisi kuleli banga. Nganginenkinga ngingabatholi abantwana. Umfundisi uMagwaza ubengabatholi abantwana. Sengineminyaka emithathu ngiganiwe umkami. Wayehlala ekhaya naye engasaphathekile kahle emzimbeni egula. Wakhohlwa kuba eze kimi. Wakhononda ngoba umndeni wawungasamphethe kahle ngenxa yokungabatholi abantwana.
Ubaba ongizalayo wayongibika enkosini. Wayeseyombika ke enkosini ngoba egula akabathola abantwana kahle kahle sasimphethe phethwe inhliziyo. Kodwa nabantwana akabatholi. Wayeseyobika enkosini. Inkosi yathumela ukuba ngilandwe. Wayeselandwa ngezwi lenkosi ilanga. Ngafika konke kwakusekusha. Inkosi ayisanda kuhlala ngisihlalweni. Isanda kuhlala nayo. Uneminyaka emingaki? Siyabuza inkosi uneminyaka emingaki? Aphendule ubaba. Ngingugoba ndwana abantu abadala babebizana ngamabutho engasho ukuthi una 50. Wesha ibutha kulona seyaziwa ukuthi uneminyaka emingaki. Ngingugoba ndwana ibutho lenkosi. Oh ngiyabona. Uyindoda ekhulile impela. Uhlushwa yini pho? Ubaba wathi kimi konje magwaza. Ithi inkosi ubaba konje wathini kini magwaza uma senithatha lokukholwa? Wathi wani kithi mase sithatha lokukholwa njengoba sila? Uma nithatha lendlela kaShembe na. Nina abantu bakwaZulu. Ninesifungo enazenza nina namakhosi enu. Kuhambe nivukelwe yizo lapha ekukholweni. Yithi inkosi nina abantu abamnyama ninezefungo kade nizenzile nisaphila emhlabeni. Enithi mase nilazi nivukele senikhona la ekukholweni. Ngokuba ezinye zazo zinegazi elachitheka. Wathini kini uShembe ngalokho? Kubuza inkosi la. Wathini uShembe seyaphendula kumfundisi? Baba inceku yathi kithi nxa sesiphendukile siyovalelisa kwabasibutha. Obani ke labo ngicela uzwe ubese uzibuka ukuthi wena ukwenzile na. Ithi le inkosi wathi uBhombela siyovalelisa kwabe kade besibuthile. Obani? Nabo abaphilayo. Abaphilayo Nabafileyo. Nabangasekho uyavalelisa kubona mawusuba eNazaretha. Lokhu kuyosisiza ukuba singabanjwa imimoya eyisisekelo sempilo yokuqala ebesiyiphila. Ukhona umuntu ola obanjwe nje into zakho ukuthi siqhubeke ziye phambili. Impilo kade eyiphila ngala akavalelisanga kuyona. Leyo moya ikubambile ungakabi eNazaretha. Singakabi amaNazaretha. Wathi yena uthanda ukuba ngumuntu obhabhadiswa esazi ukuthi wenzani. Yithi inkosi ithanda umuntu abhabhadiswa esazi ukuthi wenzani. Wenzelani? Wenzelani futhi? Wathi uyazi ukuthi sibizwa ngokungafani. Omunye uthuka esephendukile kodwa kumele avalelise. Noma ubani ezenzweni zokuqala zasembuthweni nasemabandleni nasematwaleni nasengomeni njalo. Uma ungavalelisanga kuzona zonke lezi zinto uzothi usula ukukhumbula utshwala. Uzothi usula wena ntambama nje usiyohlangana nezinsizwa kuyosima ingoma. Usuya iZayoni ezinenkonzo usutholakala khona ngoba leya moya kulandela awuzange uvalelise. Wathi kuyokwenziwa kanjani lokho? Wathi kuyokwenziwa kanjani? Waphendula umfundisi uMagwaza wathi uBhombela waqala emachunini. Wathi umuntu nomuntu akenze inkonzo kamahlukana ndlela. Ethi yenzelani? Ethi yenzani idili elikhulu. Wenza idili elikhulu. Umeme bonke obuphila. Mema bonke abantu okade uphila nabo nomndeni wakho. Nabo ungakhohlwa lapha ekuphakameni inkonzo. Iyomelwa. Inkonzo iyomelwa umfundisi wakho. Njoba sokhona umfundisi umvubu la. Yoba khona umvubu uma wenze leyo nto azoyimela. Inkonzo yomela umfundisi wezwe lakini. Ubaphe enonile inkabi nokudla konke. Uyomisa inqama noma impongo emsulwa. Ibe umnikelo wokuthula.
phakathi komuzi wakini namakholwa nabamenywa bonke uyothi kubo abezwayo. Lalela-ke ukuthi izwi likhuluma lithini. Namhlanje ngiqomile. Sengiqomile. Ngiqome isoka elingenasici. uNyazi alinasici njengoba siqome lona asinasici. Ngizogcagcela kulo. Njengoba namhlanje ngigcagcela uNyazi. Yehlukana nani bangani. Izonke izinto ekade ngizithanda namhlanje ngiyazishiya. Asicabene kodwa sicabene. Sengiganile umuntu oganile nje ubona ngisho amadoda omshumayeli behleli benabile. Ingoba basemzini baganile. Abakwazi ukumisa amadolo ngoba uma uganile uyahlonipha. Yikubona sonke sinaba ngisho umuntu ewumnumzane kwakhe. Ingoba siganile. Njoba siganile-ke phela asihloniphe emzini. Angisekubuthana nani kukho konke. Wabonakala wena usuhamba nabantu beralini. Kwenze njani? Ingoba uvalelisana. Wabonakala usuphethe ihawu nezinsizwa. Lelo sina ngalokhu 23 phinde uhlambulule nini? Ingoba uvalelisana. Ngiyonibingelela nginiphe nginakho. Kwanginakho ngiyonipha mama ngabe sihlangana nginibingelele futhi. Kodwa awusekho umkhosi nowodwa umkhosi engiyakubamba nani. Ayisekho into engiyohlanganyela nani kuyona ngoba sengiyinazaresa sengiganile ngigcagcela uNyazi. Ukuhlubuka noma engathandwa ekuphakameni. Okushuthi mawenza into awushemba angayithandi ubonakala emngcwabeni ngesabatha ubonakala emcimbini engahlambulukile ukuthi ungayihamba wena ngesabatha usuke usuhlubukile. Uyikhetha nini inkosi okwesibili? Uyokubala konke mntanami okuzwile ngakho ukuthi uThixo omkhulu wasekuphakameni akakufuni. Uyobala zonke izinto ushemba angayifuna. Uyosukuma ube ngezinyanga. Bese uyasukuma kokugcina manje. Ngezwi elikhulu. Ubese umemeza njengoba ngimemeza. Uthi mkhandlu obuthene lapha. Ngicela senze umkhathi. Manje ngicela senze umkhathi phakathi kwethu. Kwabakholwayo nabangakholwa. Lana usuyahlukanisa-ke manje izizwi lokugcina athi umuntu angikwazi ukushiya umndeni kufanele ngiye ngesabatha ngoba umndeni. Hayi ngizwa la uthini uShembe? Kubo bonke abangizwayo abahambisana nalo kade kukhulunywa amaNazaretha nalo sengikukhulumile ababuyele esandeni sokudla. Okushiwo abacheme nami ababuyele ngapha. Sakhe umbimbi. Ababuyele kwesokunene abangakuzwa engikushoyo. Abangakuzwa ukuthi lo kade ukukhuluma abaphikisana noNkulunkulu ababuyele ngala nabo. Ababuyele kwesokukholwa. Lokhu uyokwenza kwende inkonzo. Lokhu uyokwenza emva kwende inkonzo kamfundisi ngezikhonzi zakhe zabesilisa. Kuyobe sekukhuluma omama wakhuluma obaba wakhuluma umfundisi wona bese wenza lokhu ukugcinela. Nabesifazane bonke sebefakazile ngalendlela beveze ubuhle babo. Lethuba labo lokufakaza uyoqala lomkhosi uyokuthi mabehlukane uyobe usuthi inkosi namuhla khanda khanda ugange kwabafileyo bami nabaphilayo. Ithi inkosi-ke ngasekugcineni yokuthi baba ngicela ukhanda udonga nje olukhulu phakathi kwami nabaphilayo abangahambisani nawe. Kube ugange nogange ababi abangalizwa izwi lakho. Abangalizwa izwi likaShembe benze bangabe besangibona. Benze uthi uShembe uzokufihla kulabantu abangahambisani naye. Ngeke bavuke uthi ngiphupha umkhulu ethi ufuna utshwala. Uthi ngiphupha ubani ethi ufuna ngithathe izikhwama zakhe. Uma uyenzile lenkonzo uthi uShembe uyokufihla kubona abangakuboni. Benze bangangivukeli. Ngeke futhi bakuvukele bakukhiphela esontweni sikubone kuthiwa kwakuyiNazaretha le. Ususine ematshwaleni thwabe ushaya umgidi etshwaleni. Uma bafileyo bakithi
nabasekhaya omame nabakomalume nakuba bangani nakubangani ledima nabo enkundleni ekade ngima nabo enkundleni zokuhlangana ngezigaba zonke zokuphila ngifihle mina nomndeni wami ithi-ke inkosi uyofisa ukuthi ngifihle mina nomndeni wami ovumayo usembese ngomsa wami ngiyoyihlaba le ngama noma le mpongo ngomthetho wasephakameni ushise amanoni kube impepho enhle bayodla abantu bahambe amakholwa nabakhonzayo bayokwenza unkatho ngomthandazo ninikele nonke izibane nizihambise ephakameni nakho-ko kokugcina lalela-ke ebuhleni uyobe sewuqala ukubahlawulela abafileyo uyezwa ukuthi thina siqale sahlawulela abantu abangasekho singayenzanga le nkonzo uqale wenze le nkonzo ubageze labantu bese kuyikhathi uqala ubahlawulela khona la isale khona abaphilayo nabakhethe inkosi ngomthetho lokhu kuyoba okwezizukulwane lento wathi uShembe yokwenziwa inguna phakathi kodwa isenziwe kwezizukwane zonke eziphenduka ukuba ningaqhubekiswa oyihlo benu ithi ngeke obaba basivukele basikhiphe kulokukhohlwa abasekulahlweni abalahlile ayikho inkokhelo ngesono sokulahlwa phakathi kulokuthi uma ukwenzile-ke lokhu mntanami ngempumelelo wakwenza ngempumelelo kwatholakala ukuthi nakho-ke lalela kwase kutholakala ukuthi njengoba ukwenza wena uyihlo noma unyoko umama noma ubaba uwele kwabangafuneki endleleni uthe mangabe uyenza ubaba noma abaphikisana nalento yokuhamba kwakho uThixo uyokunika ingilosi uShembe uyokunika ubaba wasemoyeni noma wasemoyeni eyoba isihlobo sakho ngayezwa indaba iyovala isikhala sikama sokuthi ulahlekelwe uma nokuthi ulahlekelwe ubaba wakho lapha bayobe bekulahlele liyosulwa igama labo kubo futhi wena uyosulwa emndenini lo ongakufuni uyosulwa kubaba wakho noma wakho ubese ubhalwa kulo baba noma akupheni uShembe wasemoyeni ngoba lapha bayokuvukela bakukhiphe kulokho usizi lwabo lokuhlubuka kwabo ngeke lube isisindo kuwo ukuhlubuka kwabo nosizi labo ngeke lukwembathe wena kodwa maningayenzi inkonzo kamahlukana ndlela bayokuvuka bafune nigaye utshwala mani ngayenzi inkonzo kwamahlukana ndlela bayovuka bathi bagayelele utshwala bayonenza nibuyele emithini nithande ukulwa niphinde nivukelwe ubunyanga khona senila nobungoma khona senikhona niyofuna izikhundla ezinganifanele ngoba nelekwe abantu abangcolileyo ngoba nelekwa abantu abeza nayo yonke eningazange nivalelise kubo inkosi yabe seyithuma ugobandwane ukuba aye ekhaya ngoba indodana yakhe yayelekwe izinhliziyo zamabutho ayeviva nawo engakakhona bayamkhalela bathi salahlekelwa noma lalela-ke uba umfundisi uMagwaza losanda kuhamba ngisho unyaka odlule noma lokhu ubephethwe inhliziyo nje akaguli kodwa amabutho kade ehamba nayo saphila emhlabeni bathi ubeshaya kakhulu manje njengoba sebengale izipho abazilwayo bayahlulwa bazolanda yena ukuthi woza mngani wethu besithi uma sinawe sikwazi ukuyinqoba
ngoba wengavalelisanga kubona. noma belwa behlula bayasibona isikhala sakhe. Babona isikhala sakhe ngoba kabatshelanga ukuthi usehambile. Ngakho-ke hamba mfundisi Magwaza. Mfundisi hamba ukuze indodana yakhe iphile uyokwenza inkonzo kaMahlukanandlela. Yaphila indodana kaMfundisi ayibonga Nkosi. Ayokwenza inkonzo kaMahlukanandlela. Ngiyabonga Nkosi kubusisa. Ngiyacela Ngiyamkhetha uNkulunkulu omuhle wakithi ebuhleni mama Nazaretha. Bantwana bahle siyabonga babombili. Sibonga kakhulu uba mfowethu uzosipha inkonzo yeSabatha. Sibonga asiphezi. Kuyiqiniso engeliphiwa
yoba ukhuluma nje khona enhlizweni zabo abathi hayi yonke lento ayikho lento eyikhuluma. Bafowethu sisuka lapha phesheya. Mzwane sisuka lapha phesheya. Washisa kwasa kaMvubu sathi sibona abantu beshona emfuleni. Uma beshona emfuleni bathi hamba utshela umshumayeli. Uthi hamba umtshela uthi asasonto thina lesesonto lapha phesheya. Lapha kwakuthi bekwesabatha akulayitha umlilo kubizwa nazonke izinto. Kodwa sithe mesifika la siguqa khona. Kwakhona iphunzi zomoba la sihleli khona. Ungaboni ngoba sekukhona uGamtree. Kwakhona iphunzi zomoba la. Nolayini bomoba babela. Kodwa kunabantu ababephubuza labo layini beqeda olayini. Njoba ubona sekuhle kangaka. Lesi ziba esihle kangaka asidingi ukuthi sichithwe umuntu. Ngoba isiziba sika Shembe lesi. Yoba ngibala labo layini ababe la kwakhona iphunzo moba esazikhishwa la zilahlwa la ezazi khona abantu abangayazi lento. Asiphatheni kahle into kaShembe bafowethu. Khona siyobonana naye kwelizayo. Umuntu Kosiyatu Sima
Sa